Hallelujah. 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 Siphambi kaNkulunkulu sizobonga uNkulunkulu. Emhlanganweni wokuzobonga siphambi kaNkulunkulu ukuzokhuleka. Namhlanje ekseni eyona nto esemqondweni yethu. Eyona nto esivukele, eyona nto esondeza ebusweni bikaNkulunkulu ukuzokhuleka. Sivuke ekseni namhlanje nezicelo ezihlukahlukene. Siza kuNkulunkulu osimemile, osimemele ukuba sizokhuluma kanye naye. Size kuNkulunkulu osimemele ukuba sizobeka izindaba zethu phambi kwakhe. Size kuNkulunkulu esize ukuba sizokhuluma naye imfihlo zethu. Zikhona izinto ezaziwa ngabantu ngathi, zikhona izinto ezingaziwa ngabantu ngathi. Zikhona izinto abantu abazazi imbijana ngathi, kepha size kuNkulunkulu esizomazisa konke ngathi. Kungesikhona ukuthi uNkulunkulu akakwazi okwethu, uthi umbhalo uyakwazi esikudingayo singakaceli kuye. Ngakho omunye umuntu angayibuza ukuthi pho uma uNkulunkulu ekwazi esikudingayo singakaceli kuye, kungani kumele size sicele? Kungani engasamkelisi lokho esikudingayo ngoba uyakwazi. Ukukhuleka, it is a lesson in humility. Kungukusifundisa ihumility ukuthi noma uNkulunkulu ekwazi esikudingayo kodwa akufunayo ukuba sicele. Ngoba ucela, it establishes a relationship. Ucela, it maintains a relationship phakathi kwethu noNkulunkulu. Ucela, it trains us up endleleni zikaNkulunkulu. Ucela, it trains us up in waiting ngesikhathi sikaNkulunkulu. Hallelujah. Amanye amazwi ukuthi uyakwazi akusho ukuthi yabona wonke umuntu ungumuntu kaNkulunkulu. Wonke umuntu ungumuntu kaNkulunkulu. Nalo muntu ongenabo ubudlelwano noNkulunkulu ungumuntu kaNkulunkulu. Umahluko phakathi komuntu onobudlelwano noNkulunkulu nomuntu ongokaNkulunkulu kodwa ongenabudlelwano noNkulunkulu ukuthi lo nobudlelwano noNkulunkulu uyakwazi ukubusebenzisa ubudlelwano bakhe noNkulunkulu ngokucommunicate noNkulunkulu, ngokukhuluma noNkulunkulu. Ukuthule ebandleni elingcwele. Nginomfanekiso wabantwana bezalwa umuntu oyedwa. Kukhona phakathi kwabantwana kakhulukazi uma umama noma umzali nabantwana abaningi. Kukhona phakathi kwalawo bantwana abanobudlelwano nomzali wabo, abanobudlelwano obusondele nomzali wabo. Bese kuba khona abantwana bezalwa nguyena abaqhelile kuyena. Ongazi uyibuze uma ungazi izimo zalomndeni ukuthi ngempela uzalwa uyena lo muntu noma uzalwa kwenye indawo mhlawumbe ihlobo, uthola ukuthi uzalwa uyena. Omunye kuthiwa hayi uyena oqala la ekhaya kodwa uthola ukuthi akaziwani nomzali wakhe, akaziwani nomama abakhulumisani. Uma efika uyabingelela dlule nje ngoba akunabudlelwano. Lo onobudlelwano nomzali wakhe uyazi ukuthi uma kufika isikhathi sezinto ungena kanjani. Uyazi ukuthi uma kufika isikhathi sezinto ucela kanjani. Uthi uma efike ngena athi embone umzali ngoba uyazazi idingo zakhe. Athi uma esondela kuyena ekhuluma emteketisa ngaleyo ndlela amteketisa ngayo. Uma usenomama noma nogogo umbize ngezithakazelo zakhe umteketise. Ngoba usuthinta emanonini obudlelwano bakho naye. Ebese usheshe uyithola lento oyidingayo ngoba ukhuluma kumuntu okhuluma enhlizweni yakhe. Kuthi lo muntu ofikayo ethi engowala ekhaya, ethi ezalwa la ekhaya, uma engenayo leyo humility, engenabo lobo budlelwano, hayi uthi uma engena athi umuntu nje la ekhaya akasaziwa nokuthi uyini. Umuntu nje la ekhaya akasaziwa nokuthi uyini. Ingane zobani ukuthi uma ifika zona ithola noma yini eziyifunayo, zidle ezikufunayo, thina nje siyakuthenga ukudla. Yabo uthi engena ungena ebalisa
ngoba ubheka ukuthi kumele ngabe ngiyanikezwa lokhu engidingayo. Ebisiyaqhinqa uma kuyintombi endala ibisiyaqhinqa umbheke nje ukuthi hayi odla la ubuya khona. Ibimbona ukuthi uyadinga ukudla ithi hayi odla ukuthula abayingcwele, ukuthula abazalwane. Ya uma ukhule emzini okunezalikazi ezinomthetho, ikakhulukazi izalikazi ezinomthetho, zithi dlaleni bonke ningashiyi lutho, othi uma ifika abone ukuthi wenze njani. Athi uma ifika ngesikhathi afika ngaso athola ukuthi hayi akusekho lutho, hayi odla lokho nje okusele okusale ey'nganeni ngoba akanabo ubudlelwano la ekhaya. Kubona ngisingane encane ukuthi hayi kodwa akanabudlelwano la ekhaya. Ngithi-ke ukukhuleka noma uNkulunkulu ekwazi esikudingayo singakaceli, kodwa ukukhuleka kusifundisa ubudlelwano noNkulunkulu, kusifundisa ihumility kuNkulunkulu, ukuthi noma ezinye zalezo zinto ziyizinto emalungelo ethu. Bambe uMatthew 26 uverse 36. Noma ezinye zalezo zinto zingamalungelo ethu, noma ezinye zalezo zinto ziyithembiso zethu, kodwa singeyithole uma ubudlelwano singenabo. Singeyithole uma ihumility singenayo. Hallelujah. Yebo, Matthew 26 verse 36. Ncwadi kaMateyu 26 evesini ka-36. Yebo. Khona uJesu wafika nabo endaweni ethiwa iGetsemane. Wathi kubafundi bakhe, hlalani lapha ngize ngiye ukukhuleka laphaya. Wathabatha uPetro namadodana amabili kaZebedi, waqala ukudabuka nokuba nomunyu. Khona wathi kubo, umphefumulo wami udabukile kakhulu kuze kube sekufeni. Hlalani lapha nilinde nami. Waqhubeka ingcosana, wawa ngobuso bakhe wakhuleka. Wathi, Baba, uma kungenzeka akudlule kimi lesi sitsha, kepha kungabi ngokuthanda kwami, kube ngokwakho. Ngicela uphinde lelo verse. U39. Waqhubeka ingcosana, wawa ngobuso bakhe wakhuleka. Wathi, Baba, uma kungenzeka akudlule kimi lesi sitsha, kepha kungabi ngokwami, kube ngokwakho. Kuthiwa uJesu esuka enyukela entabeni ukuyokhuleka, uhamba nabafundi bakhe, uthi bona endleleni umbula ongaphakathi kwenhliziyo yakhe, uthi umoya wami udabukile kuze kube sekufeni. My soul is full of sorrow. Uma lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyakwazi enikudingayo ningakaceli kuye. uNkulunkulu wabe ekwazi okusemoyeni wakhe. Uma enyukela entabeni eyokhuleka eyokwazisa uNkulunkulu ngokusemoyeni, uNkulunkulu yise already wayekwazi okusemoyeni wakhe. Kodwa lokho kakuzange kumvimba uJesu ukuthi ayoseva irelationship yakhe noyise. Akuzange kumvimbe uJesu ukuthi ayofida irelationship yakhe noyise. Akuzange kumvimba uJesu ukuthi ayovukuza irelationship yakhe noyise. Angagcini lapho, akuzange kumvimba ukuba azehlise ukuthi uma ifike emkhulekweni okokuqala uthi umbhalo wafike wawa phansi ngobuso emhlabathini wakhuleka. That is a posture of humility. Siyibandla lithi uma size kukhulekeni kakhulukazi ngalezi ikhathi siyaphansi ngamadolo as a sign of humility. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa ngiyangithanda ukuthi ngiqale ngithi ihumility ayiqale emadolweni.
ihumility iqala enhlizweni. Uguqa aqale emadolweni. Uguqa uqala enhlizweni. And so the posture uJesu aya ngayo emkhulekweni yona eyakhomba ukuthi inhliziyo yakhe injani nokuba umoya wakhe unjani. It was the posture eyingaphakathi kuye. Uma eyemadolweni phansi, ngobuso phansi, already ubonisa enyameni ongaphakathi kwakhe emoyeni. Hallelujah. Uthi Baba, uma kungenzeka. Hallelujah. Hey, uma kungenzeka. It is a language of humility. Njoba ngikhuluma ngomntwana onobudlelwano nomama wakhe nomzali wakhe, athi uma izocela into ayidingayo nento ayaziyo ukuthi likhuni, athi uma kungenzeka, uma indlela ingavuma, awuvele uthi nje ngifuna ukuthi uthi uma kungenzeka. Hallelujah. Hallelujah. That is the language kaJesu. That is the language yabakholwayo. Lord, if it is possible, if it is possible, uthi may this cup be taken from me. Lesi sitsha sisuswe kimi. Kodwa khona lapho eceleni, sign of humility, eceleni uthi kodwa kungabi intando yami, kube intando yakho. Khona izinto ezi-possible, kodwa ezingeke zenzeke, zibe zi-possible, kodwa ezingeke zenzeke, ngoba our posture kuNkulunkulu ayikhombisi ihumility. Uthi Jesu mayifundisa abafundi bakhe bethi Nkosi sifundisa ukukhuleka njengoJohane wabafundisa abafundi bakhe, uthi anothi manikhuleka nithi Baba ethu osezulwini malihlonishwe igama lakho. That is the first thing. Ayifundisayo malihlonishwe igama lakho. And so as we approach uNkulunkulu ezicelweni zethu, hallelujah, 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 as we approach uNkulunkulu ezicelweni zethu, simapproacha ngenhlonipho, simapproacha ngenhlonipho. uNkulunkulu ekwazi konke, ekubona konke, uyawubona umkhuleko ongenayo inhlonipho. Uyawazi umkhuleko ongenayo inhlonipho, ngoba umuntu uyakwazi ukukhuleka umkhuleko onayo inhlonipho. Ngiyeza lapho, uyakwazi ukukhuleka umkhuleko ongenayo inhlonipho. Ngakho uma umuntu ezekukhulekeni kumele aqala ayibheke ukuthi engabe ngihloniphe ngokwanele, engabe ngimhloniphe ngokwanele yini, ebese qoqa ulimi lwakhe nokukhuluma kwakhe. Ongasho ukuthi kumele ungabi powerful ekukhulekeni, ongasho ukuthi kumele ungabi forceful ekukhulekeni, kodwa noma upowerful, uforceful, ukhuluma lokho ngenhlonipho nangehumility. Ngoba kukhona izinto ezi-possible ukuba zingenzeka, kodwa ezingenzeke, ngamanye amazwi ongeke uvule lo mnyango, nanoma lo mnyango une-possibility yokuthi uyavuleka, kodwa ngeke uvule lo mnyango uma i-posture yakho kuNkulunkulu ingesiyo emfanele uNkulunkulu. Kodwa kuneminyango impossible, kuneminyango impossible ukuthi umuntu angayivula, kodwa ukuthi uma u-approach uNkulunkulu ngendlela efanele, lo mnyango impossible ukuthi ungavuleka, uyavuleka. Uthi uJesu kuMateyu 16 uthi kuSimoni uPetro, uthi ngiyakulakha ibandla lami phezu kwaleli dwala. Isuka phi indaba? Isuka kuJesu mayebuza abafundi bakhe uthi abantu bathi ngubani? Bathi abanye bathi nguEliya, abanye bathi nguMesiya, abanye basho lokho, abanye basho lokho. uJesu uyaphenduka ukuthi nina
nina nithi ngubani? Ufuna ukubona okuseyinhliziyweni zabo, hayi ngoba engakwazi okuseyinhliziyweni zabo. Ufuna baphumisele okuseyinhliziyweni zabo. Abantu basho lokhu, nina nithi ngingubani? Haleluya, haleluya. Kumele la emkhulekweni uwazi ukuthi uthi ungubani. Uma ukhuluma bathi abantu uma bekhuluma, umuntu uma efuna approach ngendlela ethile athi phela ubuthi uma ukhuluma ubheke ukuthi ukhuluma nobani. Ufuna ukuthi la emkhulekweni ube already sewazi ukuthi ungubani. Uthi ke abantu basho konke lokho abakushoyo, nina ukuthula abayingcwele, thula abazalwane. Ake ngiqale la, bathi abantu uma bekhuluma kulezi insuku bathi uma bekhuluma bathi umdali namadlozi ethu, noma abanye bathi umdali bathini? Yeah, but God and our ancestors bakubeke at the same level. Kukhuluma abantu namhlanje, kukhuluma abantu abakholwayo kodwa asebengene kwenye inkolo. Now that is a posture. Le athu Jesu ma ebuza kubafundi bakhe, abantu bathi ngubani? Nina nithi ngingubani? Asinayo leyo language yokuthi uNkulunkulu nabadala bethu. Asinayo leyo language yokuthi uNkulunkulu namadlozi ethu. Sikhonza uNkulunkulu yena yedwa. Sikhonza uNkulunkulu oyedwa. Sikhonza uNkulunkulu omunye ongenakulinganiswa nalutho. Haleluya, haleluya, haleluya. Waphendula uPetro uma embuza ukuthi bathi ngingubani? Nina nithi ngingubani? Hayi ngikholwa ukuthi baqale bathula abanye ngoba khona iclarity ayingekho ngaphakathi kwabo. Waphendula uPetro wathi hayi thina sithi wena unguKristu, wena unguKristu, uyindodana kaNkulunkulu ophilayo. Haleluya. Jesu ke nawe ubusisiwe Petro, ubusisiwe wena Simoni, ngoba lokhu awubulelwanga ngenyama negazi. Lokhu awumbulelwanga ngenyama negazi, kepha kwambulwe kuwena nguNkulunkulu bawesezulwini. Uthi ke ngalokho ngithi kuwe, ngiyakulakha ibandla lami phezu kwaleli dwala, amasanga seHadesi awana kulahlula. uNkulunkulu akakhi, uNkulunkulu akakhi kumuntu ongazazi, uNkulunkulu akakhi kumuntu ongabazayo, uNkulunkulu akakhi kumuntu ongaqondile, uNkulunkulu akakhi kumuntu ongayazi posture yakhe nobudlelwano bakhe noNkulunkulu. uJesu uma ethi Petro ngiyakulakha phezu kwaleli dwala, yingoba uPetro usezivezile ukuba ukholwa yini nokuba ukholwa ngubani, wambulelwa ngubani. Thule bandleni elingcwele, sizokhuleka abazalwane, uNkulunkulu asambulele, ngoba uNkulunkulu wakha phezu kwesambulo. uNkulunkulu wakha phezu kwesambulo. uNkulunkulu akakhi phezu kwama emotions. Uma siye emkhulekweni uNkulunkulu akakhi phezu kwama emotions, imizwa yabantu. uNkulunkulu ufuna ukuba lo muntu usekhanyiselekile na, wambulelwe na. Uma esambulele uthi Jesu, ngoba lokhu awukwambulelwanga inyama negazi, ngakho ke ngiyakulakha ibandla lami phezu kwaleli dwala. Ngamanye amazwi uyampositiona, usiyamlocate. It is not just inkulumo nje, usiyamlocate immediately, uyamonyula phakathi kwabafowabo, phakathi kwabanye abafundi, usiyamonyula, usembeke endaweni ethile, umbiza ngedwala azokwakhela
uma uNkulunkulu eseyibona inhliziyo yakho wezwa olimini lwakho, bathi abantu uma bekhuluma la ngaphandle bathi umuntu umuzwa olwimini ukuthi uvuthwe kangakanani. Uma uNkulunkulu ezwa olimini lwakho emthandazweni, ukhuluma naye umuso ukuthi ungubani, umbiza ukuthi ungubani, ezwe olimini lwakho. Yebazalwane, isambulo, irevelation, isambulo asiveli nje ngokudla nokuphuza, kodwa isambulo, irevelation iza emthandazweni. Uthi uma umuntu ethandaza, sila kule nkonzo ngoba umsunguli waleli bandla uthi ngathi ngisemkhulekweni, ngithandaza, ngembulelwa, ngezwa izwi likhuluma nami ngisemthandazweni. Ngakho umkhuleko usondeza ekwambulelweni lezo zinto, nalezo zinto esingazifuna, lezo zinto esingaziqondi, kepha kuthi uma siya emthandazweni ebese uNkulunkulu aseni siziqonde lezo zinto. Yebo, qhubeka naleyo ncwadi. Yebo. Evesini lika 40. Weza kubafundi bakhe wafumana belele, wathi kuPetro, yini ningelinde nani ihora libe linye na? Lindani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Umoya uyavuma kodwa inyama ibuthakathaka. Wabuye wemuka ngokwesibili wakhuleka, wathi, Baba, uma kungodlule kimi lesi sitsha, ngingasiphuzi, akwenziwe intando yakho. Hallelujah. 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 Ngiyayithanda le version kaMatthew ngoba isitshela izinto ezimbili. Isitshela ukuthi wathi uma ekhuleka kokuqala uthi, Nkosi Baba, if it is possible, uma kungenzeka ake ususe lesitsha kimi. Uthi wabuyela abafundi bakhe bafumana belele ngoba babengekho kule level ayekuyo, ngokobudlelwano babengekho kule level ayekuyo, ngokwe intensity babengakafiki kuleyo level eyokwambulela ukuba kwenzekani njengamanje. Uthi wababuza uthi, awu nilele kanjani? Angikwazi nokulinda noma ihora elilodwa nje. Ukuthula abazalwane, ukuthula ngoba ingcwele. I don't know whether this is a revelation ukuthi it had been an hour ethandaza. Uma ibuyela kubona ubafica belele uthi, awu, you can't even wait for 1 hour. Lo mkhuleka ukhulekayo uma ethi Baba uma kungenzeka, it is just a few words kodwa wathatha i-hour enxusa ethandaza kuNkulunkulu, enxusa ethandaza kuNkulunkulu. Engithi uma ngikhuluma ngithi wayekhuluma nangolimi olungaziwa, enxusa ethandaza ngomkhuleko wodwa. Uthi uma ebuya, yeah, it had been an hour. Uthi, you can't wait even for an hour. Sizokhuleka abazalwane ukuthi uNkulunkulu asiphe the endurance in prayer, asiphe the endurance in prayer. Ngoba khona izinto ezidinga umkhuleko ka 5 minutes, khona izinto ezidinga umkhuleko ka 15 minutes, zikhona izinto ezidinga umkhuleko we-hour, zikhona izinto ezidinga umkhuleko we-hour. Ongeke uwenze umkhuleko we-hour uma ungakafinyeleli kumkhuleko ka 10 minutes. Ongeke uwenze umkhuleko we-hour uma ungakambulelwa ukuthi uNkulunkulu ukhulunywa kanjani naye. Thula bayingcwele. Hayi umuntu ngikhulekile 20 minutes athi ngikhulekile. Ukhulekile impela futhi asingabazi lokho. Kodwa can you pray for an hour? Uma isimo sesidinga. Uma isimo sesidinga. Sonke siyafika ikhathi la isimo sidinga khona ukuthi ke sikhuleke for an hour. Ebese ziyafika ezinye izimo ezidinga ukuthi ukhuleke ubusuku bonke. Sikhona izimo ezifikayo ezidinga ukuthi uvuka abantu belele ukhuleke ubusuku bonke.
Have you ever spoken with your friend for 3 hours? Phakathi kobusuku. And you didn't even realize wasekuphele 3 hours sikhuluma. Yeah. 3 hours. Nilale niphinde nivuke niqhubeke nikhulume futhi ekseni. Zikhona izimo ezidinga uba ukhulume noNkulunkulu for that long. Phakathi kobusuku. Uthi uJesu nxa ekhuluma nobaba kulesimo sesibili uthi baba if it is not possible. Hallelujah. I get a sense there's already a revelation there. Uthi baba, if it is not possible, and if I have to drink this cup, let your will be done. If it is not possible. Of course it was possible. Kodwa it was not part of the plan. It was not part of the purpose. Kwakungesiyo injongo yokuza kwakhe, injongo yokuza kwakhe kwakungukuthi aye ekufeni aze aye esiphambaneni ukuze kuqhubeke lo mbhalo wokuthi it was not possible for ukufa ukuba kungamgcina ethuneni. Hallelujah. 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 Sizokhuleka kuNkulunkulu. Sizokhuleka kuNkulunkulu wezinto ezingenzeka nezinto ezingenzeke. Uthi Jesu umesemisile uPetro uthi ngiyakulakha ibandla lami phezu kwaledwala uthi amasango aseHades awana kulahlula. Uthi uma ekhuluma ngalendlela uJesu uthi amasango aseHades awana kulahlula. Athi umuntu uma icabanga lento acabanga ukuthi amasango aseHades wona azoza azonyakazisa uPetro. Cha, amasango they are fixed. Yeah, amasango they are fixed. Yonke indawo la sihamba khona isango it is fixed. Akekho umuntu ozala othi ngijahwe isango lomphathi engibuza ukuthi awuzanga ngane emsebenzini. Akekho umuntu othi hayi ngijahwe isango la kwami lithi awungikhiyanga or whatever. Amasango are fixed. And the purpose yesango it is to prevent the entry. Hallelujah. The purpose yesango ukuvimba umuntu kuba angangeni. Uma ke uJesu ethi amasango aseHades awana kulahlula. Khuluma ngani? Ukhuluma ukuthi uPetro uyena oyogijima. Uyena oyoqonda emasangweni aseHades. Uyena yoqonda emasangweni aseHades. Njengokusho kombhalo uma ukhuluma ngoJohane uthi uyokhipha abaningi ebumnyameni abayise ekhanyeni. Uyena oyoya ebumnyameni adonsa abantu ebumnyameni abayise ekhanyeni. Uthi umbhalo uJesu kwathi ma esephansi ethuneni kuthiwa wehlela phansi eHades lapho khona imphefumulo yabantu abafa bengakholwanga wayeshumayela khona. And so lezi ihluthulelo ayinikeza uPetro ezokuthi amasango eseHades awana he went ahead ukukhombisa ukuthi akukho nto engavimba, akukho ndawo angangeni kuwo, akukho mnyanga angangeni kuwo, akukho sango angangeni kulo. Uthi ngithi wena ke uPetro, ngithi wena uPetro, ngikhuluma nawe namhlanje ngithi wena uPetro, ngithi wena uPetro, ngiyakulakha ibandla lami phezu kwaleli dwala. Uthi amasango aseHades amakholi wona abalekayo abalekela iHades. iHades limile iminyango kayinyakazi. iHades limile amakholi wona abalekayo abalekela ubumnyama bumile abusigijimisi. Kodwa the purpose yalesi sibusiso uJesu asibeka phezu kaPetro noma le mandate nale mantle uJesu ayibeka phezu kaPetro ukuthi lalela la wena you will be the pursuer. Ebangcwele asiye emkhulekweni ngoba we are being pursued. Siye emkhulekweni because we are the pursuers. We are not challenged, we are the challengers. Hallelujah.
uma edefender amasange hayide ephusha back asibaleki siyangqo kuwo ukuthi siza nezwi likaNkulunkulu elithi amasanga sehade sawana kusahlula. Akho kumele unyakazise umi emasango obumnyama unyakazise unyakazise ngomthandazo unyakazise uthi angeke ngibuyele emuva unyakazise angeke ngibuyele emuva unyakazise size siwe phansi ivalo uthi uma ekhuluma uthi ngikunikeza ihluthulelo zombuso wezulu ngikunikeza ihluthulelo zombuso wezulu okhiye labo oba wenzana bokuvula lezo ikhiye uthi zikunikeza iaccess eyintweni okade ungenayo iaccess yazo zikunikeza iauthority eyintweni obukade ungena authority yazo zikunikeza amandla eyintweni okade ungenamandla phezulu kwazo zikunikeza ifreedom eyintweni okade ungena freedom phezulu kwazo uma unokhiye the master key lokho kusho ukuthi awukho umnyango ongangeni kuwo. There's power in the church. That is the foundation of the church. Wena wabona umuntu osebenza ehotela the general manager ophethe the master key awukho umnyango angangeni ngawo. Hallelujah. Hlalani linde hlalani nilinde hlalani nilinde
phambi kaNkulunkulu. Sokhuleka phambi kaNkulunkulu. Bemnyango yehayite siwe phansi. Asikhathali zingaki ivalo. Asikhathali zingaki ivalo. Asikhathali mangaka amasango. Ya ngoba amasango ahlukahlukene. Kukhona amasango emali. Okuthiwa ngeke uphumelele. Uma uJesu ethi amasango asehayitesi awana kulahlula uyemkhulekweni ubambane namasango of economic freedom. Ukuthi inkosi uthembisile usunginikezile ukhiye wokuba ngingene engcebweni kepha nanti isango elingivimbayo kuba ngingakhululeki izwi lakho lithembisile ubicebo lakho akunakuvinjwa akunakuvinjwa ilutho ngizonyekazisa leli sango of economic freedom ukuthi inkosi njengokwethembisa kwakho makwenzeke khona amasango of marriage okuthi haya uyushada akuyikulunga lutho ekuthula abazalwane. Let me start here. Uthi Jesu mayekhuluma noPetro umnikeza a new identity. Umnikeza a new identity uthi nyawuthi wena uSimon uPetro ngiyakulakha ibandla lami phezulu kwaleli dwala. And so uma uJesu emnikeza the new identity kuleyo identity yakhe kukhona lolu gcobo. Kulolo gcobo kukhona the destiny yakhe, the destiny yebandla nabo bonke abayovela kuyo. Uma uNkulunkulu ekubiza njengoba uNkulunkulu esibizile in our identity uNkulunkulu ubeke our destiny. That is the nature of the identity yomuntu. I-identity yomuntu imnikeza ukuthi uyapi, imnikeza ukuthi unalungelo lini, imnikeza ukuthi una authority yini. I-identity yomuntu iyona imnikeza access. Uma negama waziwa nge-identity yakho. Angikhulumi nje kuphela even noma ngabe kuthiwa awusona isikhulu kodwa uma uthi I'm South African uphethe ipasi lokube South African likunikeza ilungelo eindaweni ezithile neaccess emagate athile by virtue of your identity. Namhlanje abantu bangakhuluma about digital identity, and the digital identity allows you access into certain platforms. Ukuthi uma ubeka umuno wakho upick up ukuthi nguwena based on your fingerprint. That is your identity. Ibisivula ama platforms athile, it disarms security ukuthi ukwazi ukuaccess lezo zinto. Our identity in Christ gives us access. Our identity in Christ gives us permission. Our identity in Christ secures our destiny. Yona soyo kuba sihamba sifikepi. Already lo osibizile ngegama lakhe has given us a limitless destiny. Ngamazwi akunamkhawulo, akukho la sivinjwa khona by virtue of our identity. Now usathana kwenzayo kubantu abangazazi ukuthi bangobani. He intercepts the identity. He intercepts identity. Njengoba ngishilo izola ngathi umuntu ayikhohle ukuthi ungubani. Umuntu ayikhohle ukuthi ungubani kuNkulunkulu. La uNkulunkulu ebheke khona ukuthi uphakame. Uyithola uncipha. Ngoba usek-interceptile usathane wazenza wayikhohle ukuthi ungubani. Ebese uyancipha la kubhekeke khona ukuthi uphakame. Zibheke ingelo sezikwazi ukuthi wenzani nange ncipha uthi vosho ngoba awusazethembi ukuthi ungubani. Umuntu ongasazazi ukuthi ungubani uyanegotiate
uyancenga endaweni la kumele khona dominate. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu ngikunikezile abaIsrael. uNkulunkulu uma ekhuluma nabo bezoya empini izizwe ngezizwe ezihlukene. uNkulunkulu says I've given this to you. Eyikhathini laba bezidoubt khona bengazazi. They would be threatened uma bebona esinye isizwe ebese beyafoshobala bashone emuva ngoba beyikhohliwe ukuthi bangobani nokuthi bahamba namandla angakanani kubona. Umkhuleko okuyemkhule wenu ukuzikhumbuza ukuthi singobani. Umtshela uNkulunkulu ekhule inkosi isitha siyangikhohlisa. Singitshela ukuthi anginamandla. Singinikeza ubufakazi. Hallelujah. Umtshela uNkulunkulu engathi akaboni ukuthi singinikeza ubufakazi bokuthi anginamandla. Singinikeza ubufakazi bokuthi kangilutho. Kanti uNkulunkulu utheni ngami? Awushongo yini ukuthi ngiyinhloko angiwona umsila? Uma usilo ezwini lakho ukuthi ngiyinhloko angiwona umsika, ngikhumise ngiphume njengenhloko. Ngiphumelele njengenhloko. Akubonakala ubunhloko bami esimweni. Ngenelela, ngenelela, ngenelela. Esimweni sami ngenelela, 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 Hallelujah. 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 Uza ngehumility kodwa uza kuNkulunkulu okwaziyo ukuthi ungubani. Uza uzazi nawe ukuthi ungubani. Ngekho umuntu omnandi kuSathane njengomuntu ongazazi ukuthi ungubani. Umnandi lo muntu esandleni kaSathane ngoba angamenza nanoma yini ayifunayo. Lo ongazazi ukuthi ungubani nokuthi uphetheni angamenza noma yini kodwa lo ozaziyo omi in full confidence ukuthi hayi angizuganga uSathane mina. Angizuganga amandla esitha. Ngiyazazi ukuthi ngubani. My destiny was set kwaseqaleni. Wasekela my destiny kwaseqaleni ngingakabibikho. Uthi ungakabibikho ngakubiza ngegama ngakwazi. And so he secured my destiny ngingakabibikho. All that I'm doing kona manje is walking in it. All that I'm doing right now is living in it. Hallelujah. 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 Yini ke esenza ukuthi sibambeke? Mambele uJames Jacobe 5. Jacobe 5. Yini esenza sibambeke? Emkhulekweni yethu. Kunezintwana engithanda ukuthi sizwe emkhulekweni njengamanje. Sibe nazo sikhuleka siphume enkonzweni yokuzila ukudla nokuzilungiselela kulomhlangano. One of the things ekuthe uma sikhuleka sikhulekela ubungcwele nenhlanzeko phambi kaNkulunkulu, because we have come to understand one thing. We have come to understand ukuthi ubungcwele akingiqale ngithi ukulunga. Yeah, righteousness. Yeah? Ukulunga. Ngoba mhlambe kwabanye abantu ubungcwele it is something that is into lapha ya. But ukulunga, purity before God is a non-negotiable. Ikakhulukazi uma usuyitshela ukuthi ngifuna ukukhuleka. Purity is non-negotiable. Purity is actually a weapon
Yeah, bayabacabanga abantu ukuthi uma uNkulunkulu edemanda ipurity kithina, ubungcwele nokulunga kithina, kuba ngathi uNkulunkulu ufuna ukusicontrola. But I'm here to tell you ukuthi purity is actually a spiritual weapon. uNkulunkulu asinikeze yona esenza ukuthi emkhulekweni singavinjwa ilutho, singanqatshwa ilutho. Ngithe izolo uJesu ukufa kwakungemgcine, it was impossible for death to hold him back ngoba it did not have the legal background, the legal contract okuyiyona egcina umuntu ekufeni. That was sin. So wayengenasono kuye, and therefore there was no leverage ukuthi konje sizombamba ngaliphi ngoba akukho bala kuye. Ngamanye amazwi, there is no handle isono, it is the handle okubambelela kukho ukufa. There is no handle esingabambelela kuyo. Similarly emthandazweni uma siza kuNkulunkulu ngokunxusa, you need to make sure ukuthi ayikho into okuyiyo eyihandle ekubuyisele emuva yenza ukuthi imthandazo yakho inganyukeli kuNkulunkulu. Yebo, Jacobe 5 verse 16. Ncwadi kaJakobe chapter 5 verse 16. Yebo. Vumani izono zenu omunye komunye, nikhulekelane ukuze nisindiswe. Kunamandla ukukhuleka kolungileyo oqinisayo. Ngicela uphinde lelo verse. Vumani izono zenu omunye komunye, nikhulekelane ukuze nisindiswe. Kunamandla ukukhuleka kolungileyo oqinisayo. Hallelujah. The prayer of a righteous man, ukukhuleka kolungileyo, it is powerful and effective. Umkhuleko wolungileyo kunamandla, uqinisekile. It is powerful, but not only powerful, it is effective. Lokho ukuthi it is effective, kubantu abasebenza endaweni ikhuluma isilungu esinje, uyazi uma kuthiwa into effective kusho ukuthini. Uma kuthiwa into effective kusho ukuthi iyasebenza. Yeah, iyasebenza. Lokho kungukuthi uma ngingaboleka for today's purpose kusho ukuthi nothing can stop it. Ngoba uma ngabe ineffective kusho ukuthi kukhona okuyivimbayo, kukhona ongenzeki, ayisebenzi noma ayisebenzi ngendlela okumele isebenze ngayo. But the Bible tells us ukuthi the prayer of a righteous man, umkhuleko womuntu olungile, umkhuleko womuntu ongcwele, umkhuleko womuntu ohlanzekile phambi kaNkulunkulu unamandla. Unamandla. It is not the shouting, akona ukumemeza okwenza umkhuleko wakho ube namandla. Akona ukukhala njengomakatha uthi hi okwenza ube namandla. Okwenza ube namandla umkhuleko wakho ubungcwele. Hallelujah. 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 Utumbalo nginombono utumbalo uthuseza emkhulekweni ungakakhulumi nokukhuluma, abehla amandla azolekelela umthandazo wakho ngoba uNkulunkulu ubona ubungcwele bakho nenhliziyo yakho nomoya wakho. Uthi mawuqala uphumisela ngomlomo wakho kuphuma inhlanzeko. Yeah. Atumbalo Revelations, the accuser of our brethren, the accuser of our brethren has been held. Loyo owayesusisa
abakholwayo bakaNkuluNkulu wahluliwe. Uthi uma uvula umlomo wakho ukhuluma phambi kaNkuluNkulu uzothandaza ngenhliziyo emhlophe, ingabikho into angakusola ngayo. uSathane akasoleki ngalutho. That is where power is. That is where power. So uyibuza ukuthi hey leli bandla kuzilwa kangaka, kuvunywa izono anduba kuziwe emhlanganweni. Hey thola kuqala uJanuary siyazila siyavuma, siyazila siyavuma. Hey siyangena siyaphuma, kulungiswa inhliziyo. Kulungiswa inhliziyo. Ngibe mhlophe ngaphakathi, ngibe mhlophe ngaphakathi, ngibe mhlophe ngaphakathi, ngibe mhlophe ngaphakathi, ngibe mhlophe ngaphakathi,
sonke inkosi yethu ezulu nomhlaba siyakhuleka phambi kobuso bakho uNkulunkulu siyakhuleka phambi kobuso bakho mdali wezulu nomhlaba wena ophethe amandla ezulu wena ophethe amandla obukhosi bonke ayikho indawo lapho ungangeni khona ayikho indawo lapho ungavuli khona awukho umnyango lapho baba uvinjwa khona siza kuwena uNkulunkulu ophilayo ngalomthandazo ukuzokumema uNkulunkulu empilweni zethu ukuzokumema uNkulunkulu engcwele ezimweni zethu nini mandla onke wena ongena kuvinjwa uNkulunkulu olungile athi umbhalo uNkulunkulu ovula kungavali umuntu uNkulunkulu ovalayo kungavuli umuntu siza kuwena ngalawo mandla owasamkelisa wona ngoJesu baba onqoba izinto zonke nonqoba izifo zonke uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba akekho omunye ngaphandle kwakho esimkhothamelayo nesimazisayo akekho omunye ngaphandle kwakho esibiza igama lakhe akekho omunye ngaphandle kwakho obonakele kithi baba ngalendlela obonakele kithi ngayo akekho omunye ngaphandle kwakho esindiswa ngaye ngaphandle kukaJesu Kristu siza kuwe umsindisi wethu baba wethu ingcwele mdali wezulu nomhlaba sizokhuleka uwe uNkulunkulu umsindisi wethu ake ubheke ngakithi wena wazi izimo zethu ngabanye nampa abantu bakho bazocela kuwena uNkulunkulu imisebenzi nampa abantu bakho bazocela kuwena ukuphila bazocela kuwena uNkulunkulu ukuphila enyameni bazocela kuwena uNkulunkulu ukuphila emandleni nampa abantu bakho uNkulunkulu beza kuwena besiyolungileyo bazofuna ubuso bakho njengezwi lakho uthembisile uba uma sikufuna ayikufihla ubuso bakho kithi kepha uyaphenduka ubheke kithi baba njengobuso bakho buyakhanya phezu kwethu njengelanga Nkosi yezulu nomhlaba sondela phakathi kwethu nini mandla wezulu siyacela kuwena uNkulunkulu baNkulunkulu njengalokhu izwi lakho lisifundisa indlebe yakhe yezwa ingalo yakhe yaphilisa uNkulunkulu ophilayo sethembe wena uNkulunkulu engekho umunye esibheka kuye engekho umunye esimaziyo engekho umunye esimazisayo ngaphandle kwakho Nkosi yokulunga Nkosi yokuphila okuphakathi sizimisele Nkosi engcwele ukuhamba endleleni yokulunga ngokuvunyelwa nguwena Jehova kuba usathana angabi namandla angabi nendawo yokubambelela kithi angabi nayo indawo yokusibuyisela emuva kepha uNkulunkulu ngokungcwele nangokulunga osiphe bona uNkulunkulu olungile wasigeza ngegazi likaJesu namhlanje uNkulunkulu sigcina ingubo zethu zihlanzekile Nkosi yezulu kuze kuthi usuku nosuku masiza kuwe samkeleke baba ophilayo siyacela kuwe mnini mandla lalela imkhuleko yethu uphendule lalela imthandazo yethu uphendule senyusele uNkulunkulu endaweni ephakeme senyusele endaweni efanele njengalokhu baba wami kusibekeni kwakho nasekusigcobeni kwakho ngezwi lakho uNkulunkulu wasibeka endaweni ephakeme nasemandleni uNkulunkulu phezu kweinto zonke
phezu kwemibuso yonke, phezu kwamandla onke emhlabeni. Siza kuwe nkulunkulu ukuzolanda amandla Baba wasamkelisa wona sukela ngalelo langa wasibiza ngalo. Somandla oyingcwele. Siza kuwe nkulunkulu wethu ophethe ukulunga konke. Sizocela kuwe nkulunkulu wezulu uzibonakalise empilweni zethu, uzibonakalise nkulunkulu olungile lapho sikudinga khona. Wazi ngabanye bethu Baba izimbe sizidingayo njengezwi lakhe lithi yakwazi Baba esikudingayo singakaceli kuwe, kepha ngaba ngomusa nangokuzithoba nangobudlelwano esinabo kanye nawe size ukuzocela phambi kobuso bakho. Yizwa Nkosi, ulalele umthandazo wethu, lalela umkhuleko wethu osiphilayo. Woza Jesu, woza Jesu, ngimemeza we na Nkosi woza Jesu, woza yamkela amazwi wethu uNkulunkulu avele enhlizweni ngaphakathi kwethu, eqhutshwa ngumoya wakho evela emphefumulweni yethu. uNkulunkulu wazi konke ongaphakathi kwethu, uNkulunkulu owazi konke singena kukhohlisa ngeindebe zemlomo yethu, ukuba wena uhlola okuphuma ngomlomo
nokusenhlizweni yomuntu. Siza kuwena Baba ngenhliziyo ezimhlophe. Baba ngemthandazo yezidingo ngezidingo abantu bakhe abayicela kuwena. Nkosi elungile, siya emakhaya ethu, sisiya imisebenzi yethu, sisiye okuphila kwethu, size kule ndawo Baba ukuzokhuluma kanye nawe nokuzokhuleka kuwena. Baba, siyazi ukuthi uyasizwa futhi siyazi ukuthi uyaphendula. Siyakholwa uNkulunkulu engcwele ukuthi uma sicela ngokuqondene nentando yakho yakusenzela. Sicela ngegama lika Jesu. Alikho elinye igama esinikezwe lona elinamandla okuvula iminyango, elinamandla okuwisa phansi amasango. Alikho elinye igama esinikezwe lona elinamandla uNkulunkulu okuvala iminyango engamele ngabe ivulekile ngaphandle kwegama lika Jesu. Siza kuwe ngegama lakhe, engumfeli wethu, ngumsindisi wethu, engumnxuseli wethu nangalesikhathi. uNkulunkulu oyingcwele, uyazazi idingo ngezidingo zethu. uNkulunkulu ophilayo kusukela ezidingeni zokuphila kwabazocela kuwena Baba amathuba emisebenzi, kuya ezidingweni uNkulunkulu zokuphila enyameni, abazocela kuwena ukusindiswa. uNkulunkulu ophilayo abathwele izifo ezinzima nezifo zeminyaka, uNkulunkulu ophilayo izifo ezihlula abaziyo. Siza kuwe uNkulunkulu wena ongahluleki, ngokuba uNkulunkulu akekho umuntu owaziyo ngaphezulu kwakho. Umuntu isidalwa sakho, umuntu wenziwe nguwe. Wazi ngaphakathi lo muntu Baba nasekujuleni kwakhe. Sizokhuleka, sizocela amandla okuphila, sizocela amandla ensindiso. uNkulunkulu ophilayo, umigazi lakho laphalala ukuze kuthi uNkulunkulu kufa esabe sinakho kwasekujuleni kokuphila kwethu okwabe kuyisono kepha kwahlulwa. Namhlanje uNkulunkulu siyazi ukuba lelo gazi lisenamandla onqoba noma isiphi isifo esemzimbeni womuntu. Siza kuwe uNkulunkulu engcwele, abanye bazocela uNkulunkulu ngezimo zemizi yabo. Mesiya olungileyo othi umbhalo uma umuntu akha umuzi wakhe kepha engawakhi ngawe, uma uNkulunkulu engawakhi umuzi, lo muntu owakhayo uyisula. Nkosi ephilayo, nalowo muntu owakhayo wenza ize. Sizocela kuwe Jehova olungile ukuthi abantu bakho bakhiswe nguwena. uNkulunkulu olungile, kuze kuthi lapho isitha sifaka khona unyawo, wena uNkulunkulu onamandla, wena uNkulunkulu owahlulayo, wena uNkulunkulu omisile imizi ngemizi, uNkulunkulu yabantu bakho yonke ibizwa ngegama lakho. Nkosi ephilayo, wahlule amandla esitha. Abanye bazocela kuwe uNkulunkulu abantwana babo namhlanje isitha esihlulekile ukunqanda abazali ngokukholwa kwabo. Sibamba abantwana babo. uNkulunkulu uhlakaza ukuphila kwabantwana babo. uNkulunkulu ophilayo, siphambanisa imiqondo, siphambanisa imimoya yabo, siphambanisa ukuphila kwabo nokwenza kwabo. Namhlanje abanye babantwana baseyintabeni bevela emakhaya aphilayo. Nkosi enamandla, sizonyakazisa ivalo uNkulunkulu kanye namasange seHides. Baba, abambe abantwana babakholwayo nabantwana babantwana bakho, Nkosi yezulu. Sizowabiza Nkosi engcwele beseyintabeni, sizobabiza bephakathi kobumnyama. uNkulunkulu ophilayo, wena owangahlulwa ilutho, lapha abantu sebehlulekile ukukhuluma, lapha abantu sebehlulekile ukukhuza, lapho sebehlulekile uNkulunkulu imizamo yonke, sibiza igama lakho Jesu.
Sibiza igama lakho Jesu elinamandla phezu kwemimoya yonke, elinamandla phezu kwezidakamizwa zonke. Sibiza igama lakho Jesu, nomoya wakho kwathi uma ungena kubantu bakho abangaziyo nabangambulelwanga, bathi laba bantu badakiwe. Kepha uPetru mayebambulela ukuthi laba bantu abadakiwe njengokucabanga kwenu, kepha bagcwaliswe ngomoya oyingcwele. Nkosi elungile, simema lawo mandla kamoya engcwele aphendula uSawuli, uNkulunkulu ophilayo ayegcwele umoya, uNkulunkulu wokulwa nabakholwayo, kepha waphenduka waba ngufakazi wakho nesikhonzi sakho ngenxa kamoya wakho ingcwele. Nkosi yezulu nomhlaba, nqoba ithuna elibamba abantwana bakho Nkosi yezulu. Nqoba ithuna Nkosi elikhohlisa inhliziyo zabo nemoya yabo, babangazazi babangobani. Namhlanje sizokubiza Nkosi yezulu kulomhlangano wethiwe kuba icebo lakho kalinakuvinjwa. BaNkulunkulu ophilayo, lemthandazo ize ingene phakathi kweyivalo neminyanga evaliwe neindawo abaphakathi kuzo abathi khona kuyungena umuntu. Siyakhuleka kuwe, wena ongena lapho ungangeni khona umuntu. uNkulunkulu ophilayo, wena ovalayo ungabuye kuvula umuntu. Siyacela yizwa emthandazo yethu, siyakumema kuzo zonke insuku zalomthandazo uloku khona phakathi kwethu. Uwamukela umkhuleko wethu njengomnikelo kaAbela, egameni likaYise nelendodana nelikamoya oyingcwele, ngoJesu Kristu inkosi nomsindisi wethu, manje kuze kube phakade. Amen. Udumo nobukhosi namandla makuhlale kuNkulunkulu wethu nakuJesu Kristu inkosi nakumoya oyingcwele unathi manje kuze kube phakade. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sangena la okuthiwa ongene kho nakaphumi saphuma Sangena la okuthiwa ongene khona phumi saphuma phakuthiwa Hallelujah. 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 Sibonga uNkulunkulu osinikeze lamandla ukuthi noma
enyameni yethu singenawo amandla kodwa ukwazi ukuthi emoyeni ngoba yonke into iqala emoyeni yonke into iqala emoyeni ebesivele enyameni lo nkulunkulu osenza ukuba sazi ukuthi nanoma kungabukeka sengathi kasinamandla enyameni uDavide ezazi ukuthi ungubani uDavide esambulelwe ayikho nanakho emoyeni kwathi uma efika phakathi kwebutho likaIsrael uIsrael esezenyeza engazethembi phambi kwempi yamaFilisti uDavide kwathi uma ebheka kwavuka into ethile ngaphakathi kwakhe wathi ubani lo thuku uNkulunkulu kaIsrael ubani lo thuku uNkulunkulu kaIsrael kwavuka ukuzazi ngaphakathi kwakhe kwavuka umoya ngaphakathi kwakhe lo moya okuyiwona owamenza ukuthi akhethe uyise ukuthi akuhambise ukudla kubafowenu kanti uhambisa impendulo ekamli kaIsrael kwathi noma ezibona ukuthi akamncane umncane yena akalingani neqhwaga esasimphambi kwakhe uGoliath kodwa wathemba ukuthi uNkulunkulu kunguyena okuye nongaphakathi kwakhe omenzele zonke lezi zinto aseyibonile ngaphambili uthi ngiyamazi uNkulunkulu akadinganga lutho wadinga amatshe nje ayisihlanu kwathi noma bemnikeza izambatho zempi ukuthi akahambe aphephe kuthiwa kwathi uma iqala ehamba zamsinda wathi hayi bekani phansi lezi zinto ngoba ngendlela asekuyo njengamanje akadingi into yomuntu akadingi isivikelo somuntu akadingi isavatho somuntu dingi isivatho sikaNkulunkulu nesivikelo sikaNkulunkulu ukuzazi phambi kaNkulunkulu ngithi bazalwane sengisonga ngiyathanda ukuthi ngisonge ngalamazwi oqinisa ukuthi uma sizokhuleka phambi kaNkulunkulu kumele sibe inhliziyo emhlophe sibe nenhliziyo esenza ukuba singabi nabala singabi nachashaza to be blameless kungabikho into isitha esisiblame ngayo nesisibamba ngayo ebese sivala imkhuleko yethu ukulunga nobungcwele it is power that is where our power is ukulunga nobungcwele it is strength it is strength uma umuntu esefika endaweni yokulunga nobungcwele nenhlanzeko emoyeni that is where you find your spiritual strength that is when your prayers become effective into kumele siyilwele njalo njalo the reason usathane efuna ukuba kwande immorality phakathi kwabantu nabantu abakholwayo is so that our prayers will not be effective. The reason he is so obsessed with immorality phakathi kwabantu is so that we may not rise up spiritually and intercede with the power that we have. And so inhlanzeko, it is the one thing okungukuthi noma kungakenzeki esikhulekelayo kodwa simnqobile uma simnqobe ngenhlanzeko uma simnqobe ngobungcwele uma simnqobe ngobumhlophe simnqobile. It gives us authority. It gives us authority yokuma phambi kaNkulunkulu singasoleki. Umuthanda, it is legal authority. Yeah. Ngiyangithande ngilibona ijaji la ngiyangithanda ukulenginisa ngejaji. Yeah, ngoba you know ukuma phambi kaNkulunkulu kunjengokuma phambi kwejaji. Uma ume phambi kwejaji, the one thing that gives you authority and credibility and therefore acceptance phambi kwejaji, it is your own blamelessness. Uthi noma umangalelwa uaccuswa ngeinto zonke
kodwa uma kutholakala now iauthority uma umhlophe uhlanzekile awungingizi. You know your story. Ya umuntu oba aze angazethembi aleke confidence ngoba uyazi naye ukuthi uma ngavela leya nto uzombuza umeli wakho ukuthi bamfonela usibani obani abakwi list yabantu aba testify ngoba uyazi ukuthi khona into engasivele kodwa umwaziyo ukuthi akho into engavela. There is no shadow, akukho isithunzi ngasemva kwami. There is no darkness. I have no agreement with hell. I have no secret agreement no Satan. Ngoba uma singekho ebungcweleni kusho ukuthi kukhona isivumelano esithile esinaso okuthi uma sesiya phambi kaNkulunkulu afike naye athi uze ngomuntu wakho cha nami khona engikwaziyo ngaye nami khona nami engikwaziyo ngaye. Amen. Yeah, nami ngine claim kuthi una claimini athi no sinale agreement mangale ukuthi hawu kanti usayine icontract enkulu embusweni kaNkulunkulu kanti khona enye icontract oyisana eceleni iaddendum enye ethile then you are at fault. Kodwa uma wazi ukuthi hayi sengathiwa hayi it's a fake signature kodwa kumina it gives you authority. Ubani ofuna ukukhuleka ngena authority kodwa uma ukhuleka wazi ukuthi I stand uthi noma ukhuleka noNkulunkulu uthi Lord I stand before you with full authority. I stand before you with full credibility. Athi uDavid umayikhuluma athi search my heart and see if there is anything that is offensive. And if there is anything that is offensive, lead me to a better way. Search me ngoba ngiyazethemba ngizilungisile and ubone ukuthi khona yini into eyisikhubekiso ngaphakathi kwami. Uma yikhona ngiholele kulungeni kwakho. But I stand mina ngokwami ngazi ukuthi ngikhululekile phambi kobuso bakho ukuthule ebandleni elingcwele. There is no liability. Uma ngabe ukhuleka ungenabala phambi kaNkulunkulu, there is no liability. Ayikho into angathi usathane uma ebheka ebese kuvula umnyango ukuthi hey son nansi ingozi. There is no liability, there is no claim, there is no bondage phakathi kwezinto ozoyicela phambi kaNkulunkulu. Mambele Psalms 24 sesivala. Psalms 24 verse 3 ukuya ku verse 6. Ncwadi ehlabelelo chapter 24 verse 3. Ubani eyokukhuphukela entabeni kaJehova na? Yep. Ubani eyokuhlala endaweni yakhe eyingcwele na? Yena onezandla ezimhlophe nenhliziyo ehlanzekileyo ongaphakamiseli umphefumulo wakhe amanga ongafungi ngenkohliso uyakwamukela ubusiso kuJehova kaJakobe. Hallelujah, ngiyabonga kakhulu. Ubani oyonyukela entabeni kaJehova? Size la entabeni engcwele kaNkulunkulu. Ubani oyonyukela entabeni kaJehova? Ubani ongena kuvinjwa? Ubani ongayekubuyiselwe emuva? Akubona abahle, akubona abanetalente, akubona abanamandla. Kodwa yilona enhliziyo emhlophe nezandla ezihlanzekile. Yilona enhliziyo emhlophe nezandla ezihlanzekile kuyena.
uthi uyena lo oyonyukela entabeni kaJehova, uyena lo oyoza ekukhulekeni kuNkulunkulu, amkeleke kuNkulunkulu, uthi lo uyakwamukela ubusiso kuNkulunkulu, lo uyokwamkelwa ubusiso kuNkulunkulu. Hallelujah. Ngakho ke inhlanzeko, holiness, it gives us clarity emthandazweni. It gives us clarity in worship. Okwesibili inhlanzeko, uma sesibe naleyo clarity, it gives us authority njengoba ngishilo, and leyo authority ebisisinikeza ukunqoba. Yiwona okwenza ukuthi kuthi uma sesimphambi kaNkulunkulu zonke izinto eziyicelo zethu kuvuleka iminyango yonke, sinqobe ngoJesu Kristu. Esengathi uNkulunkulu osimemele kulomhlangano, lo nkulunkulu osiphe leli thuba nosinikeze lolu thando esinalo ngaphakathi kwethu lokumthanda kangaka ukuthi size sizohlalela izwi lakhe kuleli viki. Angayamkela imikhuleko yethu, angagcini nje kuphela ngokuyamkela, engathi uNkulunkulu angayiphendula imikhuleko yethu, sibona amandla akhe. Ukuthula makube nani nonke. Amen.